akakho umuntu engiyaphila akakho umuntu wakuleli ibandla likamenzi wezulu nomhlaba esalifundiswa ubaba mkhulu ongama phakathi bakwabantu ethi yimina uNkulunkulu. Ngoba ukuthi yimina uNkulunkulu kukuthuka uNkulunkulu. Ukuthi umina uNkulunkulu kukuhlambalaza uNkulunkulu. Ukuthi umina uNkulunkulu is blasphemous. Akwazi ukushintsha. Kodwa namhlanje na sesiyinhlekisi. Ngoba ngiyabona na kwa Facebook. Bathi izitha zethu zithi ayikho lento yakwaShembe, ayikho lento yamanazarete. Amanye amanazarete akholwa uJehova. Amanye akholwa emadlozini. Amanye anoNkulunkulu omuntu. Inkinga leyo esibhekene nayo. Inkinga leyo esibhekene nayo ngoba is a fact. Ukuthi kuleli ibandla lamaNazaretha kunamaNazaretha akhonza amadlozi. KunamaNazaretha akhonza umuntu. Kuleli ibandla likaJehova. Abasho bethi usibani bani 100%. Bethembe ukuthi uma ngabe uyihlaba lento bazokuthuka. Besho lokhu yana lokhu akuwo. Kodwa mina engithunywe uNkulunkulu nenze ngisabe lokho. Ngenze sabe. Uma into i-wrong, i-wrong. Uma into ihlambalaza leli bandla, ihlambalaza leli bandla. Noma ngabe yenziwa ilunga lebandla noma abenziwa ubuholi. Kodwa into ethuka uNkulunkulu kuleli bandla kufanele ngisho ukuthi lokhu kukhuluma kuthuka uNkulunkulu. Lokhu kukhuluma kuthuka umprofeti. Lokhu kukhuluma kuthuka ubaba ilanga. Akwazi ukushintsha lokho. Manje la ke ngiyazi ukuthi niyathuka ngalokho. Ukuthi nikhuzelana. Uthi ubaba ilanga sengikhohle ukuthi ipage bani lapha okhuluma khona ukuthi amaNazaretha inkosi yawo yinye uNkulunkulu. Inkosi yamaNazaretha ayibona. Inkosi yamaNazaretha isezulwini. Inkosi yamaNazaretha uNkulunkulu. Uthi ke ubaba ilanga noma thina singasekho lapha emhlabeni sesahamba lapha emhlabeni ningakhohlwa lokho ukuthi nina aninayo inkosi ebonwayo. Inkosi yenu ayibona. Inkosi yenu uNkulunkulu. Ningakhohlwa lokho noma sesahamba la emhlabeni thina esisho yena babelana. Manje yini ezokwenza ukuthi sikhohlwe? Ngoba wakugcizelela ukuthi sikusho ukuthi la kuleli bandla lamaNazaretha inkosi uNkulunkulu, inkosi yamaNazaretha ayibona. So uma sekuqhamuka umuntu emaphambi kwabantu ethi yimina uNkulunkulu uchaza ukuthini? Uma kuke kwenzeka ukuthi ngama phambi kwenu ngathi yimina uNkulunkulu anongithatha ngisho mental hospital. Ngoba sengisanele ekhaya. Ngoba akakho umuntu ophilayo kuleli ibandla ongasukuma ethi yimina uNkulunkulu. Usho ukuthini?
uphikisa umprofeti osifundisa ukuthi kufanele sikhonze uJehova. Uphikisa bonke laba abaholi abasifundisa ukuthi sikhonze uJehova. Noma amaNazaretha engaba zigidi noma engaba ngakanani. Kodwa uma bebheda babheda futhi manje niyabheda. Lento eniyenzayo nithuka uNkulunkulu. Lento eniyenzayo nithuka umprofeti. Lento eniyenzayo nithuka ubaba ilanga ngoba lento bonke abaholi basitshela ukuthi kufanele sihambe kanje. Asikaze sifundise ukuthi ukhona umholi ongama phambi kwabantu ethi uNkulunkulu. Kodwa lo muntu othi uNkulunkulu akasena ngisho umprofeti. Lo muntu othi uNkulunkulu akasena ngisho umholi, ukuthi umholi into nje wavele wathathwa wabekwa phambi kwabantu. Kodwa noma sebe phambi kwabantu uyabona ukuthi lo muntu akazi lutho ngalento uyiholayo. Ngisho ngathi akasine lapha ngeke sine. Ngoba akazi. Ngisho ngathi akashumayele, ushumayela nje ngoba azi ukuthi uzobeka igama elilodwa kuthiwa amen, haleluya. Kodwa uma ungase umbeke nje phambi kwabantu ukuthi awuyikhulume lento yiyona ukuthi uyisima kanjani ngeke zikwazi ukusho. Kodwa uyakwazi ukuthi yimina uNkulunkulu bese abeqhamuka kaNazaretha uthi amen wengcwele. And kufanele sivume leyo nto. Ngeke size sivume. Ngeke sivume. Uthi baba ilanga lento ngeyenu ibhekeni lento lobu bungcwele ngokwethu. uNkulunkulu kulethe kithi. UbuNazaretha kufanele kulwelwe yithi. Ungasho ukuthi hayi labana abanjani ngoba uma izitha seyithuka uNazaretha sithuka nathi. Hayi ukuthi sithuka laba kuphela abenza lento. No, sonke siyathuka njengoba besho nje bethi abanye bakhonza uJehova, abanye bakhonza amadlozi, abanye bakhonza umuntu. It's a confusion. And unless leyo nto leyo siyimela angeke izinto ngoba lo muntu lona othi uNkulunkulu usazothola umbhalo othi mene tekel ufasile ukuthi uNkulunkulu ukubekile esiqalweni wathola ukuthi awulutho njoba namanje ngalutho lama qiniso kufanele siwamele siyathuka kwenziwane kodwa iqiniso ngoNkulunkulu kufanele umele. Iqiniso ngoNkulunkulu kufanele umele ukuthi angeke sivume ukuthi kule nkonzo yabaNazaretha kusukuma umuntu ethi uNkulunkulu. Ngeke sivume. Ngoba uthuka uNkulunkulu wethu. Uthuka uNkulunkulu kwaMprofeti. Uthuka uNkulunkulu wabo bonke laba baholi abakhona. Uma engazi yena ukuthi uNkulunkulu yini akahambe eyokusho lokho emantshwaneni hayi lapha phansi. Uthi ubaba ilanga kwenye intshumayelo lapha ukuthi angizange ngayibhala phansi. Uthi uma ngabe ningithola ngingasayilandeli indaba kaNkulunkulu sengiphuza utshwala ningikhiphe. Nithi baba hamba ngoba awusafanele ukuba phakathi wethu. Hamba. Usho baba sinikeza imvumo ubaba. Uthi hamba. So ukuthi laba abantu abavuna into engekho noma abe kuthiwa bazigidi noma abanjani asikamsebenzi. Kodwa iqiniso ukuthi thina singcwele. Thina ngeke sivume into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Bese ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngiqondise indaba yobuKristu, ngiqondise indaba kaJesu ngoba angakho ukuthi silwa nobuKristu, angakho futhi ukuthi silwa noJesu, kodwa inkolo yethu kufanele ukuthi iqonde ingathiwa ngamanga. Inkolo yethu isuka entabeni yaseSinayi
siya